Ngiyakuzwa mzala, kodwa nakho engikucelayo kuwena, engicela ukusiza kukhona. Ngiyazi ukuthi izinto azikho lula, ikakhulukazi emndenini yethu, futhi akuhambi kahle. Kodwa ukusithathela impilo akusisona isixazululo lokho. Kunalokho kubonisa ubugwala obukhulu bokuthi usahluleki sokubhekana nezimo esibhekana nazo. Cha, angivumi. Angisho futhi ukuthi ngicabangela mina, kodwa ngikwaziyo ukuthi uNkulunkulu yonke into ayenzayo kunesizathu sokuthi yenzeke. Hhayi ngoba futhi sishilo ngoba silahlile, kodwa ngoba sifuna ukusibonisa amandla akho ukuthi yena mkhulu kangakanani. Ngakho-ke ngiyakucela, lento ocabanga ukuyenza